Umndeni ufuna boshwe wesilisa okuthiwa ke uDubule wabulala uMngani wakhe edinwa ukuthi ke uKhulelise uDadewabo. Nginibingelele ngiphinde futhi ngamukela kule channel ehamba phambili inkezo. Mina kuveza ngintuthu ngakho manje bathi ilasibona makumede mhlambe emangabe usemusha like kanzo phinde ngicela uqiniseke ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakhoko. Kumndeni wakwaShongwe eMlazi uthe usathukile ngokubulawa kwendodana yawo okuthiwa ke idutshulwe uMngani. Usibali ubociwe ukuthi uKhulelise uDadewabo. Usizwe uBrian Shongwe beneminyaka u28 obeziphilisa ngokufaka ama-tiles kuthiwa ke udutshulwe uMngani wakhe ngomgqibela ephume entombini yakhe. Ubehamba nomufa ngekhadi dalule umvikela utshelele iphephandaba ukuthi umufi ubehambisela intombi yakhe iKFC nesiphuzo esibandayo kubo kaMsolo. Ufike ke wanikeza intombi yakhe lezi zinto bathi ke uxoxa kancane base ke bayahamba. Bathe nje banyukela ngomgwaqo baphuma kubo kwentombi yakhe bahlangana nomfowabo wentombi kamufi. Wabuza umufi ukuthi ke wenziwa yini ukuthi amjwayele kabi, akazi ukuthi umufi uphendule wathini, kodwa ke umfowabo wentombi yakhe umphushile kanti ke indawo akamphushela kuyo impi iyashibilika wawa. Uthe vuka umfowabo wentombi esekhipha isibhamu wase ke ezama ukubaleka, kodwa ke wamdubula emhlana. Akazi ke ukuthi emva kwalokho kwenzakaleni ngoba naye uzamile impela ukuthi abaleke kubalwa laphana abakade ehamba nomufi. Umalume kamufi umnumzane Siphangi buthe ke umufi ngesikhathi ebaleka uze wafika egcekeni lakubo kwentombi yakhe. Ngokuza ke kwakhe intombi yakhe nababekhona bazamile ukumthola usizo oluphuthumayo, kodwa waphelela ezandleni zentombi yakhe. Abazi ukuthi ke umufi nosibalo wakhe yini le kade beyibanga ngaphandle ukuthi ke ubedina ukuthi uKhulelise ingane yakubo. Okubi ke ukuthi isenzo sakhe siphuce ingane yakhe engakazali umzalo beyoyiwondla nomuntu abondla naye umndeni wakhe. Unina ke wengane ufunda ugrade 11 uKhulelise ugogo abazi ukuthi ingane izokondliwa ngobani ngoba ke bekuzoba ngcono umuyise ekhona, kusho lapha umalume kamufi. Uthe ke ukuza kwakhe bengakaqali ukuxabana bebanga khona ukuthi ke uKhulelise uDadewabo. Lolu daba belungalungisa ngenye indlela kunokuthi kubulawa umuntu ke obulala umuntu ngale ndlela uyingozi, abazi ukuthi yini ezoyenza ekulengane eseswini sikanini. Ufisa ke ukuthi amaphoyisa amfuna azamthole ukuze avikele nengane engakazalwa, kusho umnumzane ngebafethu. Sinjalo indaba ezenzeka lapha ezweni sakhiwe esithinta kona isihluku esingaka esenziwayo lapha ngendlela nje into engalungiswa kudlule. Kuyasazi ukuthi phela ekunzima impela uku-accepta okanye ukwamukela ukuthi ke ungane yakini ikhulelisiwe lapha ngumuntu ngumngane wakhe, kodwa ke mangabe sekwenzekile akukho okungenziwa ukuthi kuhlale phansi kuxoxiswane ngendlela eyakhayo. Namhlanje kuthi nokwakho ukuphala lolu daba ahlala lapha comment section kungixoxela kabanzi ukuthi lithini lwakho uvu ngalolu daba esikhuluma ngalo kwi-radio Inkezo namhlanje. Bekuyilona ulahamba phambili, ungakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare. Nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.